Nginibingelele babukele emakhaya ubingelelayo indida amanzi yadida amaxoka ezimfamana ngokucebezela amaqeda abavuka izinhliziyo ezikhuluma ehlaza inkungbovu uqhula amanzi amnyama ephihla umthakathi wangaphesha umpuluzo umpulosha ikhawu incova niyaxoxisa amaxoka maqeda bayisola ngokuxovisa isiqaqa amabhande sambeka ngeziqa usuka nini madoda asifikanga ke sikalelekile lapha Maskandi Talk Show Podcast usuka nini madoda ngihlala nensizwa lapha bathi Ihwanqa lapha kodwa ngilibone mina Ihwanqa lapha Ihwanqa insizwa yakithi kunjani uyaphila mntaka baba hayi ngiyaphila sikhona mfowethu sihleli nawe nje mfowethu sinethezekile kamnandi ngicela ukuthi nje Ihwanqa mfowethu chazela abalaleli lapha ukuthi ababukeli lapha emakhaya ukuthi Ihwanqa masikhuluma ngeHwanqa sisuke sikhuluma ngobani ungwakabani udabukapi okay hayi ngiyabonga ukuthola ithuba Ihwanqa igama nje engisebenzisa kwi-industry yomculo kahle amagama ami ngawaqanjwa umano baba bathi uPhumlani uPhumlani yakwaMwelase uPhumlani ya ngidabuka le empendle esigodini saselotheni kulapho ngifunde khona isikole ngakhulela khona nje yonke into yenze khona nje uyenzele empendle ya nginyuke sengiza ngapha esilungwini sengizofuna amatoho sengiqedile isikole kodwa nje ngikhulele khona engikwaziyo ngokukhula nje makukhulisa umfana ngikufunde khona ngale ngizwa kahle insizwa yakithi ngizwa kahle uMfowamwelase kuphansi imfowethu empendle la ngimdonse khona umfowethu lona ngibona uphethe isibhamu sakho lapha bathi isibhamu sakho lesi ugodo lakho lolu uyakhala nesandleni Mfowamwelase akulithatheleni ngeke uliphathe nje kungena sidingo ukuthathe lento lena ke ukuthi waqa kancane hayi cha into enhle leyo mfowethu ngifike ekhaya ngifike la ngibizele khona ayikhaya ngizele la kuzodla kulate ke manje awuthi ngifake ibhandi konakele bathi Ihwanqa kanjani leli Ihwanqa ngalibona mina lapha bengigundile manje sekubuya kabusha sengiyabuya lithi ayikhale Ihwanqa lezo Ihwanqa likazwe lonke sisuka nini madoda awu zizokhala uyabona nje ingoma engifuna nje kuyidlala nje kwamanje ngizodlala ingoma yeqhawe engilithanda kakhulu umuntu wangijwayeza nje ukuthi ngithanda ukuthi nje uMaskandi uMaskandi kahle uthande ngomuntu hayi ukuthi bekuyinto vele eyayikhona nje kuwena egazini okhule ngayo noma mhlambe la kuMaskandi ungena ngokubukelela mhlambe komunye umuntu ayi yabo ngangikwazi ukucula ngangikuthanda ukucula kodwa ngangingacula uMaskandi ngangicula izicathamiya ngoba ngisesikoleni isiginca ngangakwazi ukuhlala kodwa zazikhona ekhaya ngizwa kahle kodwa manje usuyazidlala ya ngasifunda kusho ukuthi ukhona kwakwezamkhulu zasisele kumalume ngalilong Georgia ke nangwanyazise Uhwanqa mfowethu singalokho sichitha isikhathi lapha silokho sithi sithini ayikhale esandleni ngengizwe ya ngizobe ngigijime nje kancane ngeBhova lapha ya hawe kade madoda umuntu ekhathele buyokhuleni kwi-album yakhe yokugcina eyaphuma engasekho khona ingoma engayithanda kakhulu nje so ngizobe ngithi uyidlala kancane bese siqhubeka ayikhale Mfokamwelase Awuzwe madoda ngimdonse phansi ukwethulela bathi kusempendla awusona uPhumlani manje kuphuwa nje neBhova lakade yadika ngamanje awusuka nini madoda kuphi khona esandleni awuzwe madoda awu Ngiyona mlaleli awuzwe madoda
Ihwanqa umfowethu hey kodwa uyabona mfowethu uvela ungilethela usizi ke njengamanje mfowethu ngizokuhlengezela inyembezi emehlweni nami njengamanje ngangilithanda ke lela qawo mfowethu namanje futhi engicabanga ukuthi lisabusa nje emculweni kaMaskandi liseyinkosi sahlele esihlalweni salo sobukhosi kakhulu ndoda kakhulu ngoba nanoma udlala ingoma zakhe usezwe ukuthi hayi umsoco usekhona ulahlekile ngoba namanje abaculi abafikayo basabukela kuyena kodwa asengasekho ngicabanga ukushuthi lento ayipheli lento kaMgqumeni lento hayi ayipheli mfowethu noma ungeke uzucule njenganaye ngqo kodwa mawulalela nje mawuthi umculo wawulalela ngalezi zikhathi uyezwa ukuthi oyiciwa elimlalela nalo noma lalimthanda kodwa nje wayishiya yona into engathi yisiko mana ke Ihwanqa insizwa yakithi kuza kanjani ukuthi ngoba ukholelwa kangaka kumgqumeni ukholela kangaka kuBhova kaDikadika ama-director ngiwaboni kwenzakalani uyawashendeza noma ngenganawo ndoda ngenganawo ama-direct beshela kwaphoqa isimo ukuthi ugcina usuwabeka phansi isimo sokushintsha umsebenzi mfowethu la ngangisebenza khona engenankinga kodwa ngathi mase ngishintsha ke sengiya kwenye indawo ngabona ukuthi hayi la velungu ngathi abalithandisise kahle kusho ukuthi kunobandlululo nyalo olukhona lapha la usebenza khona noma ngeke ngithi kwakubandlululo kodwa umlungu unalo yanto nje ukuthi umuntu oyirasta nje ngabusaqhubeka ngamza kwethu Maskandi Talk Show Podcast la sikhona khona njengamanje nikhumbula ukuthi siyatholakala lapha ku Facebook page uzofika nje lapha ulike ugijima uye lapha ku YouTube channel ufike usubscribe lapha njalo siyatholakala futhi na ku WhatsApp 071039073918 ngifuna size lapha insizwa yakithi ngifuna size lapha mfowethu Mwelase emculweni ufika nini emculweni ngafika ngisafunda isikole usafunda isikole ngizwa kodwa angithi mangizothi ukufika emculweni kusho ukuthi uqala ukucula phambi kwabantu uqondelo kangithi ukucula nje ukuthi ufike nje uvele phambi kwabantu ukuthi nali Ihwanqa njengamanje lifikile Ihwanqa lifika nini okay ngiyabonga umbuzo wakho muhle ukufika kweIhwanqa akuyona into endala kodwa emculweni bengicula kusho ukuthi ngaqala nje ukufunda kwami isiginci beku nalezi zinto zama competition abajwayele kuba seThekwini nakho ayi sibambeke nomunye umfowethu esasisebenza naye esasineqembu esasizibiza khona ngeZilomo ayi sikhule senza nje Izilomo siqashwa nje mhlawumbe kunemshado ngoba sidlala ikakhulukazi ulive udlala live yonke into ikhona la zikhala ukusho ukuthi kahle yonke lento nje ivuka lapha ku live ukuthi nje izivele namhlanje sibone Ihwanqa kuyiHwanqa nje namhlanje iqale khona futhi ngoba ngaqala esicathameni kunothisha nje wesiqeqesha kakhulu ngazi ukuthi ngiyakwazi ukucula hayi kwashintsha ukuthi ekhaya bacula uMaskandi kodwa kuneqembu lamantombazana ngizwa kahle mfowethu ngizwa kahle badlalela isiginci ekhaya ke lamantombazana kaduma lento yesiginci kahle ahlise sekhaya ikamkhulu impela oyisuka kumkhulu ize njalo nje izifike kuHwanqa lapho isikhona njengamanje izifike la kumina impela ongathi uyadlala impela kakhulukazi okhonza isiginci Ihwanqa insizwa yakithi ngizocela ukuthi nje uthi ukuphakamisa kancane ivoice la izwi lakho lapho ukuthi ababukeli banguzwe kahle ekhaya ukuthi ngifuna ke size lapho ukuthi Ihwanqa nje lifika nje emculweni leli gama lika Ihwanqa ulithola mhlambe emculweni noma igama nje owakhula nalo einsizweni mhlambe nelusile niyodlala ibhola noma ulithola kanjani leli gama lithi Ihwanqa leli gama lithi Ihwanqa njoba ubona nje futhi ukuthi ngiyihwanqa angiliboni nje mina Ihwanqa lapha libi Ihwanqa lapha ngiligondile uyabona ngithi uyabona ulinganisa lentshebe nalabo ngithola kuncanyana kusho ngangikhathile belihlatshiwe kancane likhona kuukuthi benginalo iqembu leZilomo mfowethu yabo ngizwa kahle mina lapha khona isikhathi nje cishe ngikhiphe ama-album ambalwa sindawonye nomfowethu sasebenza naye kwabe sekuphoqa ukuthi indoda iphumela inqiwa layo ngokwesiphiwo kwakufanele ukuthi ngenze iqembu lasekhaya ngizwa kahle ngoba lento ayiveli ikhona ebaleni ekhaya ngoba
ngithi uyazi ukuthi uthola ukuthi wena uyenza kodwa wenzele ongasekho nakho mana ke insizwa kithi ngingene kancane emlonyeni lapha Ihwanqa efika nje emculweni unama album amangaki noma ngithi waqala ngesingle track weza ngeEP noma wavele wathi ayikhale nje wagibela ku album usebenza kanjani Ihwanqa ufika kanjani endimeni yomculo okay ukungena kwami nje ukuthi ngazi ukuthi kukhona izitudio nani ngifikele la eGoli kubanye abafowethu basemsinga nje ukuqala ukujwayela ukubeza ukuthi hayi ngiyadlala nami nakho kwakhona umunye umfowethu wayazana nomfezi imfezi emnyama lo uPhumlani uPhumlani ubani uPhumlani kuwiyena yena ngempela kahle sase uPhumlani sobabili ngoPhumlani makubizwa lo uPhumlani ngapha kusabela lo ngapha yena ukuthi mina ngangu KD bese ngibe uPhumlani ku-ID yena weyumfezi uPhumlani kwangona amagama ejwayele kusetshenziswe kusho ukuthi ke ayi sehle so practice le Doron Fontaine la khona umfezi umfowabo ayisipractice khona ngitholele enye inkunzi yale ngenhla ngangimosula undami kwanongoma uthi usakhile mfuphi ayisicule kweza ukwenza idemo e-studio 12 kwakusasebenza kakhulu Igalo Music okay ngizwa kahle kodwa ama-artist lapha kakhulu lapha e-studio 12 kwaThame Mdluli hayi bese kuba ukuthi ngithola ithuba lokubhekha nomfezi so kwenza idemo yalomfana lona usakhile yabona usebenze nemfezi emnyama yaqala kwami ukujwayela umfo wakho manje uyapractice kodwa ngikaze angithi ngisebenze naye ngizoza ngendaba ukuthi uzungithole ukuthi manje so hamba size sifike la kodwa lento ngathi inemsoco maniyezwakala ukuthi inoshukela la ikhona khona uqhubeka mfowethu ababukela emakhaya ngiyabuza mfowethu sitholeke lelo thuba siyobhekha nayo le ndoda lomfezi siyobhekha lo mfowethu lo ethole ithuba e-studio 12 lokurecord hayi i-producer yakho uyena Thame Mdluli kalalele hayi ngithola ucingo ngakusasa luqhamuka khona lapha athi umanager wasakhile basacela ukungibona hayi ngivume ngingazi ukuthi kuzothiwani ngangihamba nayo le ndoda le isasebenza ngale khilana ngobheka kanye nje usuthola ucingo lapha nawo ngiyakhuphuka ukhuphuka ngathi uyehla ngiyakhuphuka uma suwehla wenza njani kube ngathi uyakhuphuka futhi noma uvele ukhuphuke nje kube ngathi zakithi ngaphezulu ke ayisiculeke angibize ngifike ngihlale lapha khona e-studio ke athi lo baba wena kade udlala indlela ethize ngangidlala uwani ngithi mina yebo athi ucela ngimphindele njengoba kade ngicula wavele waqashuka nje kanti ngenziwe interview hayi ngicule athi hayi kulungile angasho lutho futhi ngihambe ngibuyele la edrobheni ngakusasa phone athi uthandile kakhulu indlela engicula ngayo nginengoma ezingaki ngisho ukuthi hayi zikhona nje ziphelele ingoma wathi ziyine album athi yebo wathi yena ucela sigibele njengamanje ngafica sekukhona ubaba Maqhude yeqana lo ogijima kakhulu kubasket lapha awuswele nomezile kukhona nomunye ubaba ulahla wezodlala inkosi ulahla umlenze okay ngizwa kahle iqhola kithi kube khona uthuthukani Cele ngaphandle kokutshela ukuthi kukanjani nami ngamangala kakhulu ngathuka nakho manje ngizogwetha udilika nje le ndaba hayi wathi ucela sidlala isigini sifake insimbi namhlanje uzosinikeza iviki siyopractice yonke into besiyenza isajabula yona hayi uhamba nalensizwe engaphesheya lapha so fika ukuthi insizwa ubani lo ngihamba naye umngane nami khona engangicula naye khona umunye ocula naye kodwa ngambiza yena ngoba sengiphasila ngithi usuphasa interview ukuthi manje okay sambeke asiyokhala ke ayisaqhubeka ke nomsebenzi saqeda ukurecorda Izilomo okay khona ingoma eyayithi into enje angazi ngibona into enje khona ingoma eyidlala umsazweni ethi Malokazane ngazi mayazi into enjena nje awudonsa kancane lapha ingoma ke sibuyele kancane ezilomeni lapha sibone ukuthi isangavuka into enje sibone ukuthi injani lento manje isuka nimathratha manake adonsa uMalokazane Ukhuluma ngoMalokazane ngizoxola uMalokazane ke mina uzoxola uMalokazane
kanti ubani Malokazane into enje noma into enje Malokazane sithi elilodwa ayikhala uMfumlani Mwelase kunethi ke manje ingoma engayigcina kudala kanje ngazi uma ngisazoyishaya ayikhale lapha ekhaya ziyakhala njengamanje awusiwa ngidlele nensizwa lapha bathi uMfumlani Mwelase banza phindela ngayigcina awuyiye ngento le ngoma ngoba kuzoba ngiyayipractice no ungayi ngishaya ngifuna ukukhuluma ngayo ngoba ngiyashaka yime ngiyafithi ngijayele ngoba bese ngikhuluma ngayo qalwelile akithi nathi silapho hayi andeni wasifuna ukushisa kweBhova kanje lapha awuqhubeka kakhulu lapha ngizophatha nabalaleli hayi musukuyivala mfana ufuna iqede nabantu ngempela ngoba nje kunjalo nje akujika kusoze kwajika futhi cha iyona nto phela engibhizi ngayo lena ulife ngiyawuthanda kakhulu phela cha umcine kamawenze yabebuka la no gay cha ngiyacela bafowethu ningiphi ithuba bafowethu ukuthi ya singakafiki nje lapho uMalokazane uyavukani la sokuthi kule lento lena ethandwa babukele manje hayi uyabona othi akazwanga lana ukusho ukuthi ngempela kusho ukuthi yazi ubani konje udlala ngoma Kuna uye lasho naphi lo qembu ngifuna ukukhuluma ngento labafona ba nabo ithaki basirobha kanje dibaya wondawo zasethaki zathi trend impela 2013 ya 13 yes bafowethu labantu labavaleke ngempela ngenye indlela abantu bacula abantu abangitshele lento ayizowuthami ngayizwa beyirecord yabona ngumzodla abantu lengoma kwakuthi ke bafowethu yabona uma ngabe ecilezelekile ilomo zalimala ngempela ngazi ngenzeka kanjani bafowethu bacula abantu uPhumlani omunye ocula naye usebenzela ngasemakhaya umfoko kamthala bacula la abantu no kuzomela kube nendlela esingaxokiza ngayo asazi singathola siphi isiguli sakabani hayi bafowethu sizoba recorder kunento ayiphuma lapha ukuthi ke kuyeleza ilomo lezana awuzwa usudlala ngazi usa record Malokazane mina angiyakhumbula phela Malokazane ngazi kahle akudideki manje le ngoma ngaqala umuntu mina kwaziqisa kamtshengiseni eqisa kamgqumeni kokubili ngaqala nami awuzokubili eqisa kamtshengiseni eqisa kamgqumeni kokubili eqinisile phela iyashona khona lapha entambeni yebona ukuthi hayi kahleni manje kahleni isaqala nje bayithi bafuthu hayi bazama ngempela wethu kubi
madoda. Ithe safika nale ngoma, ithe safika nale ngoma. Hey, mana weMfaka Mwelase lento. Hayi mana wekhawula. Aka ungitshele mfowethu njengoba ngiqeda ukuzwa manje lapha na kumalwazana ushiso kusabhovanyana usuyashintsha manje uza ngapha kwiNdidane siyakubonani ngelinye ilanga mhlambe uneqembu lakho la ushiso khona kweBhova uphinde futhi ubushiso kweNdidane mhlambe masithi siyabuka nje ya ngiyafisa kakhulu mfowethu ukuveza ikhono lami ngokuphelele ngoba labo ushuni ngiyabadlala futhi ngibadlala esizindeni sabo yabo la uqhamuka khona usazozwa nje kodwa ukuthi ngiyafisa ukuthi ngibe namaqembu mhlambe amabili la ngizoziveza khona ukuthi uma ngisho kanje ngisho kanjani uma ngisho kanje ngisho kanjani ngoba cha isikhala sikhona futhi nakho ke la ngifuna sifike khona iqhawe lami udlala iBhova ngapha wawuthanda iBhova usho njalo ukuthi kwakule iqhawe lakho iNdidane ngapha okwakuyinsizwa ke futhi nayo yipi insizwa ngoba phela zayihlabana amalunda leza insizwa madoda yipi insizwa ukuthi mawuthi ngempela ikhiphile ngempela okuthiwe hayi cha uyabona namhlanje ake nje ngiyolalela nje naye insizwa naye noma ngithi insizwa wawuchimenayo ukuyinsizwa mhlambe wawukholela kuyona kakhulu ukuthi noma ngabe kuthiwa ikhiphile iNdidane noma ikhiphile iBhova uthi hayi mina nje ngila hey uyabona angithi kwakusaqala lapha ngake ngalingisa ikati kuhamasi ngala nenyama ngala ngoba ngangithanda umgqumeni kodwa kwathi makufika umphonti nonjencane ngamaphimbo ngathanda indlela abangena ngayo abajiya ngayo amakhona lapho ukuthi ya ongangokuba ngathi mase sengisebenza kwiZilomo ngasebenzisa leyo method ukuthi angibhekhe isimageza kanje ukuthi udlala nje bese ngiqinise ngala kwilidi ngangenza kanjalo kodwa ngangibona ukuthi bayathanda abantu kodwa mabe commenta babekubeka ukuthi bayeza ukuthi ngiyakwazi ukudlala ngapha nangapha yini ngingenzi okuhlukene ukuthi ke uyazi ke lapha phela ungena estudio ukuthi kuyinto ebizayo nganginamandla okwenza okuqola qhawe lami siyalibona niqembu leZilomo livuka ngelinye ilanga ya alifile lisekhona liyasebenza ngamanje recordile ya alika record ingoma zikhona nje impela zibhaliwe kodwa into eshotayo nje ukuthi kiwe studio ya ngiyazwa abantu bayakhuluma ngalela qembu Izilomo impela bayalibabaza bayakhuluma ukuthi iqembu lalishisa kakhulu ngempela futhi iqembu lisashisa nami ungathini nje ucaphucaphuna nje kancane nje ngeZilomo ukukhulume nje ngeZilomo ukuthi Izilomo iqembu wena owawulizwa linjani mhlambe phela Izilomo ilona qembu engathi ngahamba ngalo indlela impela ngahamba nje ngoba mangisuka kuthami Mdluli nothokozane wathanda indlela engangisebenza ngayo wakalanga ubaba somnandi nakho oh yeah wife futhi semdingi sestudio siwangikhumbula kahle yeah no hayi kushuthi wayesethi ke uyafisa ukusirecord sasike elokhu egalo la ngaso sikhathi usifake khona ubaba Mdluli naye ulange kubeka etafuleni nakho hayi kushuthi ke savuma ke nalento esasebenza nayo ubaba ulange wasithatha wasifaka ibula kwakusekhona ibula wasirecorda kwayani wasisusa estudio 12 zona futhi Izilomo kuseseyilomo nje leyo wayesethi ucela siphindele ngoma Malokazane sayiphinda ngoba nami ngikuyiphindele nami ngoma nje phela wakwethu kwena ngithi ngoma mongayazi ngoma sikade uwazi ya yabo ayisa ushuthi ke ayesethi weza yo recorder naye kwakusaphila ukhwele ebhasini nakho ukuthi ngizwana nolamula mina lo gita ke Nthokozane bese sihambe erecord Thokozane lapha bese nginikeza ithuba ngiqale ngenza imvumo lapha kuThokozane siyenza nobhasini kwakuyipi ingoma khona lapho mhlambe mawungathatha ukukhumbula kahle ukuthi ngiqale ku-protection order yeah wakunika nje lemvumo izwayo mina lo wasekunika iprotection order wabulanga wathi awuqhubeka kancane uhambe eZilomeni lapha yabo nje lapha khona ethi angiphethe kahle khona
ihamba la kunjalo mbukeli emakhaya madoda awusukanini madoda sihleli nensizwa lapha bathi bandapha uPhumlani awusukanini madoda bathi ngimdonse phansi le kwala sempendle uPhumlani umfowethu usachaza lapho usakhuluma ukuthi usebenzile nemfeze emnyama imaphi mhlawumbe amanye amaciko ngithi amanye ama-artist osebenze nawo baningi mfowethu yazi ukuthi yazi angifuni ukukhuluma kabi kodwa yazi abantu mabekubona ukuthi unekho mfowethu ukhuluma nje uma khona ingonyolo ukuyikhiphe nje namhlanje la ukuze uma abantu mabekubona ukuthi unekhono bayaye bakusondeze mhlawumbe befuna lokho abakufunayo bolonto mase bekutholile bese ya ngoba ngahamba ngaze ngafika nakumuntu batu umdumazini ngakamazi igoso uzandle encane lo abathi abantu ngifana naye yani Niyafana. Mdumazi uzwe ke ndoda kunjalo ke siyafana mfowethu yazi inkabi yami phela kwakukuhle ngoba babengimemile bezwe yona le ngoma yeZilomo yabo le kamalokazane yeah befisa nabo ukurecorda befisa ukuthola okuncane hayi ngaya kubona abafowethu hayi bangamukela kahle sasebenza banyuka ke bezorecord benomgojeli kwakuneqembu abasokhalweni ngiyabona leyo nto ngiyabona leyo qembu le engakakhiphi yedumdumazi ngisebenzile naye baningi abanye besihlangana mangibheka kahle nginzima ngala kakhulu bangisuke ngiqashela ukubheka ngapha ekubhekeni ngoba nomzukulu siyaficana nabo mhlambe sime kanje nje encane futhi hlala ko Venice lapha baningi abaculi engibaqede mfowethu eqinisweni lilonke nje uma ngithi ngiyalalela kusho ukuthi kahle lento yokucula kudala yaba khona kuwena kudala wafika kahle endimeni yomculo kaMaskandi ya kade ngafika mfowethu kodwa emveni kokuba Izilomo zimile ukukhipha ngake ngama nje iminyaka eyikhaphulunyana mhlambe emine ngingaculi ngithe uma ngibuya ke ngase ngenza elinye iqembu le2KD nosomntwana ya la ngasebenza kahle ladlala nje lapha nalaphana kwakuthi uqala ocorona ngonyaka 2020 hayi ngabe sengiyima ke ukucula nje nesimo somsebenzi ngase ngishintshile ngeke ngayosebenza ngaseThekwini kancane ngibuye manje nje ngisengeza ngapha njobu usukhona ngizwa kahle insizwa yakithi ngifuna sibheke indaba yokudlala kwakhe emsakazweni ukuthi emsakazweni uyadlaleka kunjani khona mhlambe ukuthi ngoba phela abantu uma bekhuluma la ngaphandle ngeke ngizwe ngeqembu Izilomo kodwa ukuthi iqembu elishisa kangaka liyafikana ukuthi mhlambe ligcine selidlalwa emsakazweni izinto ezifana nalezo liyadlala mfethu kodwa liyagqoza liyadlala kodwa alidlali ngalendlela engingifise ngayo yabo ingoma mhlawumbe uzoyizwa nje ngaleso sikhathi nakhona ungayizwa la kufanele izwakale khona ngoba phela abantu abadinga ukulalela lo mculo wethi kakhulukazi bangomgqibelo mina angazi ukuthi ingoma zami zazenzeka kanjani okhosini bengidlalwa kakhulu kodwa bezidlala phakathi nensuku lezi inhlelo zasemina angazi ukuthi kusuke kuyingoma isuki kanjani mayi kanjalo kodwa nje isikhathi esiningi ubukhona noma ubukwazi ukulandelela ukuthi ingoma yami emsakazweni iyadlalwa kodwa idlalwa kanjani noma ubuza nje ukuthi hayi zidlaliwe Izilomo ufaka indlebe undlule kanjalo noma mhlambe ngeke ngifuna uqamba amanga angaze ngilandelele ngoba imigudu yakhona lapha anginayo ukuthi ngekhambe kanjani ngoba umuntu wekwazi ukuthi angenzele kube lula ngalesi sikhathi uyisomnandi yabo ngoba wekwazi ukuthi kwenziwa kanjani bese sikhaleke ingoma kodwa kwathi makuma nje isimo mhlambe seZilomo ngalesi sikhathi akubange kusaqhubeka akubange kusafana nasekuqaleni bakusafana nasekuqaleni iyona into engifuna ukuyilwa le ukuthi kubuyele zonke izinto buyele kulo yashuni ngifuna kanjalo mfowethu ukukhumbula manje awusho-ke Ihwanqa uzoyilwa kanjani mhlawumbe uma ufuna ubeke nje abantu bezwe ukuthi uma uzokwenza wena noma ungafisa kwenziwa abantu kuze kube Izilomo kule yanto leya ukuyilwa kwami kusho ukuthi kungaba yiko nje ukuthi ngixhumane nabantu ngincela ulwazi ukuthi uma kukanje kusuke kwenze njani uma ufisa kube kanje wenza njani ukuze ngisondele nami ngoba ngeke ngizizwe futhi ngingasafili kahle uma ngabe ngibona kuphumelela umuntu ngala
kuphumelele omunye ngalana ngithi ngiyazibheka ikhono enginalo ngibone ukuthi hayi man khona ngathi la khona la ngathi mina hlamba ngishaye khona ngendlela angazi kodwa ngiyafisa umculo wami ufinyelele kubantu nanoma kanjani nanoma yini kepha iyona ngqinamba enginayo leyo yeah. Uzokhumbula ke mbukeli ekhaya ukuthi sikhona Maskandi Talk Show Broadcast sikhona lapha ku Facebook uzofika ulike page lethu gejima uye lapha ku YouTube channel ufike lapha no subscribe sikhona ku WhatsApp 071 073 9918 insizwa yakithi Phumlani isiginqe usifunda nje ngoba ngizwe kahle ukuthi ubucula isicathamini isiginqe usifunda ngoba ubona umalume ezidlala noma usunothando lwaso ukuthi noma udlala isiginqe ngoba nakho usibona ngoba ngisizwe impela sikhale esandleni kanjena yazi ukufunda kwami isiginqe kwaholelwa ukucula bese bekhona umuntu mfana okuthiwa uphila wakaduma lapha ekhaya esasinokudlala ngamaphimbo na esikoleni yabo nithi nje gijimisana ngamaphimbo hayi konje sidlale ngamaphimbo ke basingongeke sibethi sicula njengonje encane yabo weshaya uthungu udlala uwani mfoli yeah hayi manje kodwa sisali isikhala sesiginqe ukuthi isiginqe asikho lapha sasize sicela omunye umfo ukuthi akazokhala njengesiginqe utututu yasicule hayi basazi nje abantu yabo nje mabe ngibona bayaza ukuthi ngikhuluma into ekhona mhlambe uyobona kuma comment futhi bazokubona bakubhekile njengamanje njengoba ngikhuluma lapha insizwa yakithi ngifuna ke sigijime sibheke indabeni yakho yokuqashwa lapha Phumlani kakhulu ukuthi indlela kukhona ama event kukhona ama festival kukhona impucuzeko kukhona ukukhuphuka nezakho imicimbi efana naloko siyambona uPhumlani noma ngithi siyayibona yini Izilomo zikhona lapha emicimbini efana naleyo ya ngiyafisa futhi kodwa angikakalithola lethulo lokumenywa ukuthi ngiyodlala khona enye inkinga leyo esangivimbila angazi kwenziwa njani ukuze umenywe mina ngibona sekune poster nje ngithi kanjani mana ke khawula ngingene olimi uyabona manje siyafesa sifesa komcineka manje sifesa koge ngicela ukuthi nje uthinte nje intambo yakho ufese njengamanje ufese nje ubatshene ukuthi naku sengikhona nazi iloma ifika ngasegalelekile ziyakhala ke njengamanje awusuka nini mathatha kulethi ngikhumbule nganza kwethu sikhona lapha ku Facebook lapha bathini lapha Maskandi Talk Show Broadcast ugijime futhi uye lapha ku YouTube ufike uklikhe lapha ku subscribe lapha kahle mangikuphele kanje shona khona angithi nje manje kusemsebenzini la Awuzwe ninodo nje Azikhalise kasho manje lapha wabisha ngulube hayi cha wengenza wethu ayingeke wethu mana wethu lento ikuphi lento isegazini noma isasekubukeleni ukuthi ngempela
hayi isegazilo mfethu Isegazi. Isithathile insizwa. Makoti nje usekhona icacela. cha ngakacacelwa Ayacacela. Ngifuna ukuthi nje sigijima mfowethu kithi ngoba ngibona ngathi nesikhathi sesithanda ukuthi sithi ukuthi isibe mabheketwana kanje. Ngifuna ukwazi ukuthi engabe uPhumlani ikhona insizwa phonselana naye inselelo kwezomculo ukuthi mhlambe kuthiwa lokhu ukugadlana noma ukudlalisana nje ngengoma ukuthi manje ayi akekho ukhona umunye wabangizama nje engideledelela uthi wayengidina ngoba uyabhimba ungasaba ukumusho mhlambe khona umuntu wathi banje ukuthusa enkange imali yambona usenka ngemali yazi ngisela nje mana ngiyeka nje ngangamphendula wangayina kanje indaba yakhe wagcina ekhathala wagcina ebona ukuthi naye inkulu lento abayigibelayo hayi wabona ukuthi mfowethu ngifuna sibheke la ukuthi umculo wakho utholakala kanjani ngabe ukhona kuma digital platforms udayisa ngama CD ngama USB noma mhlambe kwenzakalani ya la ungekho khona kusezitolo ukhona kuma digital stores wonke Ihwanqa kanye neZilomo ya kodwa ke lezi sasizenze eqaleni azifakiwe lesi senze kathami kukhona lezi ngemuva nje kwasiqala ukuthi kushintshe izinto nje yini evimbi ukuthi singafakeki lesokuqala amalungelo mfowethu sokukhuluma ngelinye ilanga lapha iqhawe lami ngifuna ukuthi uchazela ababukeli nomtshela ababukeli ukuthi umuntu odinga uPhumlani noma mhlambe kuthiwa umhlelo womcimbi noma kanjani uwakushiya ama details wakho lana mawuthi khona einkundleni zokuxhumana ukhona futhi makukhona nenamba futhi etholakala ukwazi ukuyishaya lana ababukeli bababhekile emakhaya ya ngingajabula kubabukeli ababukele njengamanje ukubashiyela la ngitholakala khona kunjani ku Facebook ngine page lapha Ihwanqa na ku TikTok ngikhona Instagram anginayo nginayo kodwa iTwitter ngiyatholakala ku Twitter so kube khona neemail futhi ngicabanga ukuthi uma sesikhuphula izinkulumo zethu sesikhuluma mhlambe ukudinga ukuqasheka ngoba iemail ilanda ukuthi abanye abajwayele uyisebenzisa ngathanda mhlambe ukushiya inamba kulabo abafisa ukukhuluma okuhle nabafisa ukungibonisa nabaze ngokomsebenzi lo engikwenzayo ngibabhekeka hayi laba beze nje into zabo hayi laba cha hayi ngaba nento zabo ngiyaxolisa ngize ngomculo ngishiyela umculo le namba le ishiya inamba mfowethu sokwazi ukuthi abalali baphethe ipen njengamanje balindele inamba qhola ngitholakala ku 076 076 96 96 74 254 uyayizwela ke mbukele ekhaya kusho insizwa lapha bathi hwanqa bathi uPhumlani mntantse phansi le kwalese nhlembe Phumlani mfowethu ngicela nje ukuthi nje sirephe up yonke into mfowethu undlulisa amazwi okuyibongela kubabukele emakhaya undlulise nje ukubonga kakhulu ukuthi ubonga uthini insizwa yakithi ngibonga kakhulu ukuthola lethu ngiyazi ukuthi ukufika kwami la ekhaya kuzongithatha kungibeke kwenye indawo ngezathu ezithize sengike ngayilandela kakhulu ishow Maskandi Talk Show Podcast iyasebenza kakhulu so ngiyathemba nje kakhulu ukuthi bafowethu nani ithuba ningiphe lona lizokwazi ukuthi nani linisebenzele kakhulu okungangokuba ngizocela futhi nangelinye ilanga uma ngicela ukuthi ngicela ukubuya ngizobonga ngenzele kodwa ayizokunika ithuba ngiphinde ngibuye ningiphathe kahle kakhulu bafowethu nemibuzo yenu ingiholele la bengifisa khona ngiyabonga kakhulu isandla sihlula ikhanda ngizocela ke nani enibukelani ixoxele nabanye ukuthi cha Ihwanqa lisekhona Izilomo zikhona ukuthi ke siyalungisa lapha nalapha kuzolunga futhi niphinde nizizwe Izilomo zikhala emsakazweni impendle yonke ngithi salute mina phezulu Phosini bakwaZuma la ngiphethwe khona khona into engikhohlwa kancane ngizwa uhamba nensizwa lapha eshwamnandi ngezwi lapha insizwa yangwabani insizwa lena uyithatha phela insizwa mfowethu ungwabani iqhawe lami ubani nje awuyichaze nje futhi kubabukeli la ku music industry bangibiza uzivumza
ngoba isikhathi esiningi ngigxile kakhulu kwi-afropop Yeah. kodwa-ke sisebenzisana nayo le ndoda futhi kumaskandi ufakwa yini kumaskandi umaskandi ngifakwa ukuthi iyona nto engikhule ngayo khesha nje la ngoba sesilana ezolokuhamba yeah and futhi uyona ngathi mhlambe ngiyenza kangcono kunalokho engithi ikone ngikhule ngakho ngizwa kahle cha mina igama lami ngumvumeleni kwakaduma kude ngizuke emsinga nakho yebo emaboveni qhawela nganza kwethu okungapheli kuyahlola sesithathe siqoqa ke nathi sesithathe umthwalo bathi umzukulu kamthatha omnyama umenze ongezansi konakala ungaphezulu umenze wembuze emnyamzana mphakazi pheshayo ngulane unogwaja omhlopha usengizeka bomhlopha belungu nasengelanda usukaneni madrata bathi ubantu omkitazo ingane maqeda kudino nina uPhumlani kwakithi ngifisa engathi konke enikwenzayo ngane yakwethu kungayimpumelelo konke nje la kufaseke khona qaqeke bafowethu libuye iqembu leZilomo siyafuna ukulibona libuya lana liyadlisa leli qembu liyashaya wendoda liyashaya yabona kwamina ngiyafisa ukuthi senze ngale ndlela ngoba sasenza ngendlela ehlukile sasidlalela thina izinto lo mfana ngisebenza naye weneqhaza lakhe webedlala bass guitar la efundiswe yimina no bass guitar ubuye udlala ngiyawudlala udlala yonke instrument hayi yonke ngazi bass guitar nalesi keyboard ngiyenza ngenza lokho kwama gospel mhlawumbe kodwa hayi kakhulu akuyonto engiyithandayo uphi unetalent kahle kahle umthetho wakho nginalo futhi italent ayinalo ngampela futhi nganza kwethu ezimnandi ayipheni ake ngithi nje khumu siphinde sibonane futhi ngelanga elizayo